Hawu baba washo baba shayethi mntanami ushaya ingoma unganaki izimfamona ungabiliva mina kangizange ngibeyile igwala uyozondla ngawo umculo noma-ke kuleli zwe kunenzondo unganaki uqhubeke ngabe ngiyawuyeka mina lo mculo ngiyohlala ekhaya ngiqwayilahle ngishaye izinyoni khona lento elintshitshimeza ngemibuzo ifike lento yaqala yangibuza ukuthi uthi abantu bakho bazohlani ngizwa yashintsha lento yayisingibuza ukuthi uthi amamisha azolingisa bana ngizwa kahle yavalelisa yayisingibuza ukuthi qhumeni ubani oyobuya azondwe kulelizwe uma ungayekwe nalo mculo uyoshaya izinyoni ngizwa awungithe ngingakayiphendule kwafika izwe lithi kimi kubo bonke laba abangizondayo ngiwashele kanjena ukuze bezamele latha ngothi ngisho kanje awuzenzele wesiyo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  uthembele kubani kanti uzokwenzeni.